ndaba yasezulwini iyaphangwa nabayiphangayo bayayihlwitha. Amen. Akulula uyithole bawumuntu ongazimiseli. Glory to Jesus. Ukuza kuJesu uyayimisela, ukunamathela kuye uyayimisela. Amen. Ngiyambonga uJesu bazalwane ngevangeli. Angimbongi kakhulu ngesonto. Angimbongi kakhulu uJesu nangenkonzo engihlanganyela kuyo. Kodwa ngiyambonga ngevangeli nangesethembiso anginikeze sona ukuphila okuphakathi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kukhona into uJesu wanginika yona bazalwane. Wathi bamba lesithembiso. Wathi ngikunika ukuphila okuphakathi. Khona into engingafisa ukuthi noma ngisempini engakanani ngilahlekelwe yiyo. Amen. Ukuphila okuphakathi. Ngoba kungangisiza ngani ukugugela ezintabeni. Shumayela ivangeli ngimemeze ngaqedi ekugcineni athi uJesu angizange ngikwazi. Hayi Nkosi ngangikhona emondlo awusakhumbuli athi benzi wokubi ngithi angikaze ngikwazi. Deda kimi inhliziyo beyihlupheka bazalwane ukuthi hawo kusuke kuyinto enjani uma izwi lenkosi lithi kukhona umuntu owaliwayo, umuntu eseveza nezintathu ngizenzile egameni lakho ithi inkosi angikwazi. Uyazi ukuthi yini bazalwane? Ukuzijwayeza ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngenyama. Yonke into esiyenza noma ukuhlabelela noma ukufakaza noma ukutshela abanye abantu ngoJesu noma ukubeka izandla, yonke into engiyenze ngisenyameni akayazi uNkulunkulu. Yini into uJesu ayaziyo ileyo engiyenze ngikuye. Yena yenza nami ngeke ngayikhohlwa leyo nto. Kodwa konke engikwenze ngisenyameni ngakwenza ngeinhloso zami egameni likaJesu. uJesu engakwazi akakwazi. Hallelujah. Hallelujah. Asize kuJesu bazalwane. Sigcina ubudlelwane bethu ekuseni sikhulume ngeladi ukuthi mawubamba itsho kuyilo lelitshe liyakhukhumala, lelitshe libuye liphenduka isithebisi futhi lisuka emhlabathini lize liyothinta izulu. Lelitshe ogama lalo uJesu bese izulu liyavuleka sibone nomongameli webandla emesicongweni senada ethi nginguJehova uNkulunkulu wakho. Athi ngeke ngikushiye, ngeke ngikuyeke, ngeke ngihlukane nawe ngingakayifezi izinto engiyikhulume kuwe. Haleluya. Ukwamukela uJesu kukunika isambulo. Uyavuleka amehlo ubona izinto ngendlela abantu abangayiboni ngayo. Awudunyazwa izinto ezidumaza abantu nje uyayisemdumelo uyazi. Uthi makufika into edumazayo kube khona into ekuphushayo. Ethi qinisela abapostoli badlula la noJesu wadlula la nawe uzodlula la. Haleluya. Ngoba unesambulo. Kukhona into oyibonayo izwe elingayiboni. Haleluya. Siyothandaza ke emakhaya, siyothandaza ekuphileni kwethu ukuthi Nkosi ngivula amehlo ngibone izinto izwe elingaziboni. Amen. Ngicabange ngendlela ofuna ngicabange ngayo. Ngithobe ngendlela othanda uba ngithobe ngayo.
ngimfuna uNkulunkulu ekusithekeni ngihlale naye emthandazweni lalele kahle ukunyenyeza kwakhe. Uyazi ukuthi umthandazo ukusebenzela mangabe uwenze angithi ukuthandaza ukukhuluma noNkulunkulu. Uma phela usuxoxile noNkulunkulu nawe lalela uNkulunkulu axoxe nawe. Lalela uNkulunkulu axoxe nawe. Mina bazalwane nginabantu cisho engingakwazi ukuyisho inamba yabo. Kusukela ngisesekhaya ngiyintombazane ngihamba lolu hambo siqala ukuba nabantu abasizayo ekhaya. Omunye ahlale 3 months, 2 months, 1 month, 1 year, 2 years. Abanye sengeke ngihlale nabo kuze kucishe kuphela 10 years. Ngiyibuza nje ukuthi Nkosi awungikhumbuza abantu engake ngahlala nabo ukuthi imuphe engake ngamhlukumeza. Uma Nkosi kukhona umuntu engake nje ngahlala naye ngikhonza ngaba nesihluku engasenze empilweni yakhe, Nkosi awungikhumbuze. Noma ngiyafona noma ngenza ngixolise. Umuntu nje ngake ngahlala naye athi umama Madlala wake wangihlukumeza ngokuthi ngithi Nkosi ngambulele nje. Ngambulele ngoba ngiyazi ukuthi bazalwane impilo yomuntu ayigcini la. Impilo yomuntu iya ngale. Siyakhuthazana ukuthi mawunomuntu okusiza ekhaya ngicela singazeli bazalwane. uNkulunkulu unesikhwele negazi lomuntu. Amen. Uma nje unomuntu okusizayo abanye ke basho kahle bathi isebenzi. Umuntu uyangisebenzela kodwa mina nginasi isebenzi ngiba nabantu abangisizayo. Ungayenzi indaba yokuthi usebenzise umuntu 24 hours ubusuku nemini. Ngoba laba bantu abasiza emakhayeni ethu aba off masithethe ingane ikhala ebusuku kuvuswa bona. Uma ingane zethu zivilapha zingafuni ukugeza izitsha uthi wayigezwa uanti osizayo. Ekugcineni kwakho konke lo anti anika u300 umnika imali ongeke uphile ngayo wena ngosuku. Amen. Ongeke uphile wena ngayo ngosuku kodwa umnike yona ukuthi yena uzophila ngayo inyanga yonke. Umhlukumeza ngoba ehluphekile. Umchithise nezitsha leza inkomisho enkulu uyayibona. Uyayibona inkomisho enkulu. Uyayibona inkomisho enkulu. Ngiphela sinazo sonke izindlu zangasese endlini. Khona ebusuku la kusetshenziswa khona imagi lezi. Amen. Ekseni wena nezingane zakho lezo magi ziklinwa uanti osebenzayo. Bazalwane asimesabe uNkulunkulu kuqala ngokuhlakanipha. Haleluya. Baba noma unikela ngezinto zokwembatha. Unganikeli ngento esisefekile okukhombisayo ukuthi ubuklini wardrobe. Nikela ngezicathulo sayiveza ubhozo. Nikele nengubo esiyaqothukana neshirt eselaqothukana kubonakalisa ukuthi ubunganikeli ubuklini wardrobe. Ngoba lezo zinto sazohlangana nazo ngabe. Asenze kahle bazalwane kakhulu kubantu abasisiza emakhaya bakwenze bethokozile. Haleluya. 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 Igazi lomuntu sazi ukuthi silikhweleta kuNkulunkulu. Mhlambe ngcono uhlala ungasizwa umuntu kunoma uphuze igazi lomuntu njengembungulu. And ekugcineni kwesikhathi ahlukumezeke nangento omkhangeza yona. Eyibuza ukuthi kodwa ngizokwenzani ngalokho. Umsebenzi mkhulu, imali encane. Amen. Amen. Cela sithandaze bazalwane.